Siyanibingelela balaleli nani babukeli egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu kube ngukuthethelelwa kwezono zethu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Sizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise nathi imibhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho ushunyayezwa khona ufundiswa khona kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni naseqinisweni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyele khona nikholwa ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nikholwa ngezimfundiso zenu ukuba uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze konke enifundiswa khona nikuhlolisise ngembhalo engcwele izwi lenkosi uJesu Kristu. So sharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje sokuba imphefumulo yethu uyiphile amandla okuphila namanje ukuba silizwe ilizwi lakhe, umoya ongcwele asihole kulo lonke iqiniso egameni elihle lenkosi uJesu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhanyisa isibani sezwe, yena oyizwi likaNkulunkulu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele egameni elihle lenkosi uJesu. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu nemandla onke inkosi yokuphila. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo engcwele nangalo izwi loNkulunkulu eliphilileyo elingaguquki ngokuba lona limile kwaphakade. Uthi umbhalo mekhuluma uJesu kwincwadi yaMathewu sahloko 5 verse 17, izulu nomhlaba liyakudlula kepha ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti, angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba akusoze kwadlula gama linye nasicashana sinye somthetho. kuze kufike isikhathi sokudlula komhlaba akhona elilodwa igama elibhaliwe noma isicashana esikhona eBhayibhelini esingeke senzeke kuze kufinyelele lesikhathi lesi sokuthi kudlule izulu nomhlaba. Izulu nomhlaba kuza kudlula. Ithi incwadi yesibili kaPetru isiyasitshela ukuthi ke umhlaba uzodlula kanjani, uzophetha kanjani umhlaba.
Incwadi kaPetru sahluko 3 from verse 6. Okwathi ngawo izwe Noma ungaqala verse 1 khona nje sizothola into ephelele. le ncwadi bathandekayo isingeyesibili enginilobela yona engivusa ngazo izingqondo zenu emhlophe. Yes. Engivusa ngayo ingqondo yenu emhlophe ngokuzikhumbuza ukuze nikhumbule amazwi ashunyayelwa phambili yibo abaprofeti abangcwele nomyalo wenkosi nomsindisi owashunyayelwa ngabapostoli benu. Okay, before siqhubeke nina-ke bafowethu nodadewethu, uma kukhala lesikhathi njalo ngolwesibili nangesonto ekuseni ngidinga la. Siyazwana? Angifuni ukuthi ngifune ngiyokufuna noma ngikubuze ukuthi ungichazele. Bese ungichazela, ungazange ungichazele ngaphambi kokuqala kwenkonzo, ngizokufaka uswazi. Siyazwana? Kahle sekwenza. Ngizonifaka uswazi ngokuba vele ayikho into engihlalele ngaphandle kokudlala ama games lapha nokuba ngumsindo. Ngichitha isikhathi esiningi anifundi lutho niyadlala. Lesikhathi lesi isikhathi sokuthi nifunde ngendlela yokuphila efanele efuna uNkulunkulu ukunika ukuze nikhule nibe ngabantu abafanele ukuhamba endleleni kaNkulunkulu. So akufanele ngilonge nisukele ngathi ngincengile. Yinto lekumele kuyazi leyo ukuthi la ngalesikhathi lesi ngo5 njalo ngolesibili hlanganwa la uzokhuleka. Bese umdala ke so ufuna ukuziphathela ukuphila kwakho uzoziphathela kwamanje njengoba ngisakhona nje ngizohamba nje ngumesaba uNkulunkulu. Sezwana? Ngeke ngize ngincenge ngizokushaya ngikushaya futhi shayela ukuthi awufuni ukulalela. Sezwana? iBhayibheli yangivuna ukuthi umntwana engayiyeki umshaya kufanele nginishaye ngisemanje ngisebancane. Mawungezwa nje ngizokushaya. Bese umdala ke so hlakaniphile sozibotha usumdala ngizobe sengikuyela ngoba ngizobe ngingasakwazi ukukushaya sengasekho isidingo ngoba soyezwa. Njengamanje kumele ngikuyele mawungezwa faka uswazi. Sezwana? Exactly. So imile incwadi isimiswe sinikwe le ncwadi le ukuba sivuleke ukuqonda. You understand? Before siqhubeke le ncwadi le awuvule le ncwadi le yabeziyezaga sahluko 13 izaga sahluko 13 bambe kancane. All right, start from verse 19. Isifiso esigcwalisiweyo simnandi emphefumulweni. Isifiso esigcwalisiweyo simnandi emphefumulweni. Isifiso sikaNkulunkulu ukuthi abantwana mabeze kuyena. Uthi uNkulunkulu uvumelana abantwana beze kuyena ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Umbuso wezulu kulele kunina. Uma ningafuni ukuhamba ngendlela kaNkulunkulu, nina ke nani nizoya lapho abanye sebeke bahlakaniphile bezoya khona bazoya esihogweni. Le ngitshelile ekseni ngathi la emhlabeni izimbili izindlela. It's either uzophilela uNkulunkulu noma uzophilela uSathane. Ngalesikhathi njalo ama video games indlala lapho emnyango niba ngumsindo nenza intando kwaSathane ngokuba yikho into elifundiswayo. Ngalesikhathi sinibiza la sizonifundisa senze intando kaNkulunkulu. Kepha kukwena ukuba uyafuna ukuyenza. Ezolo nto leso. iTV lenibukayo ayinifundisi lutho ngaphandle kokukhohlakala. Nama music video la nabukayo lese ingomeni izibuka TV umbhedo le yanto le. Lama movie nabukayo anganifundisi lutho umbhedo lo nto leso. Nifanele ukufunda indlela yokuphila uNkulunkulu ayifunayo kunina. Ni umbuso kaNkulunkulu. Kepha uma ningasewona nina nifanele ukuthatha lo life esihogweni uma nifa. So umntwana ongahloniphi nongayimazi uNkulunkulu indawo yakhe isesihogweni. Kubeka. So uNkulunkulu ufuna abantwana abathobekileyo nabazokwenza intando yakhe. Baningi. Isifiso esigcwalisiweyo simnandi emphefumulweni. Yes. Kepha ukudeda ebubini kuyisinengiso kuzo iziwula. So umuntu okuthiwa akayeke into embi etshelwa lithi iBhayibheli lokho kubi kuyena ngokuba yena ufuna ukugcwalisa inkanuko nomoya omubi, ufuna ukuphilela uSathane. Kubeka. Ohamba nabahlakaniphileyo uyakuhlakanipha. Lo ohamba nabantu abavule ukuqonda nengqondo yakhe iyavuleka. Kepha umngani weziwula. Kepha umngani wezilima imeni isiwula isilima, yes.
umngani wesilima uyakushosholozela yiso. uyakushusholezela yini? Yiso. Abantwana abancane laba. Yes. Labantwana laba. Abantwana abancane laba. Sifundisa bona indlela yokwesaba uNkulunkulu. Ayikho into engizoyikhuluma nabo entsha noma ngendlela mhlambe ezokwenza sengazi ukuthi ngikhuluma nabantwana abancane. Abantwana abancane bayangizwa njengoba ngikhuluma. Angithi niyangizwa? Niyangizwa ngithi? Bayangizwa. Kuba bebengangizwa bezosho ukuthi asikuzi ukuthi uthini. Sho usitshela into esingayizwa. So lithi iBhayibheli ke uJoshua wayesefundisa kwincwadi yaJoshua usahluko 7 ngithi uverse 19 lapho khona lithi wayesebabiza wabafundisa abadala nabancane ngezindlela zikaNkulunkulu. So into evezwayo la beyithona ungayithola usho ngizozitholela mina ngikhombise yona incwadi kaJoshua sahluko 8 sahluko 8 ngiyona Mina nabantwana bonke abanami siyakusondela emzini. Kuyakuthi lapho bephuma hayi ngifundayo qala lapha ku sahluko 8 verse 34 sahluko 8 verse 34 kasemva wafunda onke amazwi omthetho, isibusiso nesiqalekiso, njengakho konke okulotshiwe encwadini yomthetho. Akwabakhozwi kukho konke akulayalo uMose angakufundanga uJoshua. uJoshua ufundela abantu bonke kusukela bonke kwabhalwe uMoses. Akukho nokodwa kushiya ngaphandle kwakubhalwe uMoses. Wafundisa abani ke? Akwabakho izwi kukho konke akuyala uMose angakufundisanga uJoshua phambi kwebandla lonke lakwa-Israyeli. Phambi kwani? Kwebandla lonke. Phambi kwebandla lonke labakwa-Israyeli. Abesifazane nabantwana kanye nabantwana. Kusho ukuthi alikho indaba ka-Sunday school hlezi ngibatshela abantu. uJoshua uma ukuthi wakwenza noMoses wayebhalele bonke abantu. So uma sifundisa lento le understand lithini iBhayibheli kwincwadi yeZakha sahluko 22 verse 6. Incwadi yeZakha sahluko 22 verse 6. Lapho khona efike agcwalise futhi umbhalo ukuthi iBhayibheli libhalile ukuthi ifundisa umntwana ngendlela ekufanele akhule abe yiyo. Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe. So indlela yokuba umuntu omdala ingane uyazi emncane umntwana. You understand? Indlela yokuba umuntu omdala umntwana uyazi emncane. Akayazi indlela yokuba umuntu omdala bese mdala. Ukuba indlela ebudaleni iqala ebuncaneni. Ayikho indlela eqala ebudaleni bese ebuncaneni. Uma ukhule wakhula wa reverse noma ushona emuva ukhubazekile. Ukuba uNkulunkulu yonke into iqala kancane bese iyakhula. So umntwana ukhuliswa ukuba indlela efanele abe yiyo ngezwi likaNkulunkulu. Njengoba lithi ke khulisa umntwana ngendlela efanele akhule abe yiyo ukuze mesekhulile kuyakuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Bese umntwana ahlale kwindlela afundiswe kuyona
fundisa ngoNkulunkulu. So manje besifundisa ke la kwincwadi yezaga sahluko 13 kusukela kuverse 20 manje ithi lowo ohamba nabahlakaniphile uyakuhlakanipha. Bathi ke isiwula ngeke sikwazi ukuphumelela siyakubhujiswa. Yayizo indaba. Qhubeka kuverse 21 uthini? Ububi ulandela izoni. Ububi izinto ezimbi zilandela abantu abanjani? Izoni. Woza la. Woza la. Ngifuna ukwenza isibonelo. Ububi bulandela izoni. Umntwana uyakhuzwa kithi. So ugama lakhe uSiphephelo. uSiphephelo umntwana wasekhaya. So mina ngubhuti omnjani omdala kubo. uSiphephelo ngiyaqala ngiyamkhuza ngimbuze aphike agange ngimkhuze acathi ngiyadlala ngoba ngiyahleka. Manje uSiphephelo uma esonile mina njengomfowabo omdala ngithatha uswazi ngimshaya ngiyamkhombisa ukuthi lento ayenzayo ayifunakali ukuba ngizange ngivele ngasuke ngamshaya. Ngithathe uswazi noma ngathatha isicathulo ngamshaya ngemuva ezinqeni. So lento leyo ihambisana nalento le ethi manje ububi bulandela izoni kepha abalungileyo. No, ububi bulandela isoni. So ukushawa kumnandi. Ngokuba kusho ukuthi sowonile njengoba ushawa. Ubungeke ushawe ungazange wona. Ushawa ngoba sowonile. Ububi ukushawa kumnandi. Uke esifogweni kumnandi. Ukuyosha lapha esifogweni kumnandi. Kepha mase ushawa noma usiya esifogweni ngokuba yini sowonile. You understand? So naye ufika isikhathi sokuthi ngimshaye. Hayi ngoba ngamthandi. Yokuba ngiyamkhuza ukuthi lento yenzayo ayikho right. Angithi ngiyashaya. Ngikhayela ukuthi wenzani uyaganga ngithi. Angithi hayi ukuthi ngiyamsukela. Ngimshaya ukuthi uyaganga. Nomunye ngiyenza isibonelo ukubona ukuthi uma ukhuzwa ngomlomo kepha isigwebo siba buhlungu ngoba manje omunye mekuthi ngiyamyeka uzoqhubeka gange enze izinto ezibhedayo. Ngelinye ilanga uyesibhedlela noma uyejele noma uyafa. Ade ngikhona ngigoqile izandla ngithi hayi ngoba ngiyona ingane yami akona umsebenzi wami. Umuntu ushawela ukuganga akashawela ukuthi ulungile. So ukumkhuza umuntu bese efika isikhathi sokuthi athole isigwebo sakhe. Ngoba yini ngiyamthanda not umshayeli ukuthi ke hayi ngoba ngimfuna mhlambe uyangicasula no. Usawungani wami omkhulu. Yaba meganga ngizomshaya. You understand? So hamhlale phansi. So into embi nakubantu abantu abaze bahambe bashawa uNkulunkulu ngezinto zasemhlabeni ingokuba bakhuziwe abezwe. Umuntu wonke ugwetshela amacala akhe. You understand? Kepha abalungileyo. Kepha lowo olungileyo. Umuntu olungileyo ukuthi ngoba naku uyathula kepha wenza izinto ezikhohlakele. Umuntu olungileyo umuntu olalelayo. Yabona njengoba labantwana ngibabeka la. Lo mntwana lo ufuna ukukhula akufanele ngikhulume naye into eyodwa ko3. Ukumbiza nje ngimthuma. Akufanele ukuze kube kathathu. Ngimdala ngimngaka nje kwesinye isikhathi noma ngakhulunywa nami ekuthiwa kwenziwe into ngisukuma ngigxume ngihlala. Ukuba angifuni umuntu othumayo abengazi ukuthi manje akahloniphekile. Ibhlungu lento okungahlonipheki uthatheke kancane. Ekubeni izinto zonakala phambi kwakho. Mina ngikwazi ke ukuhlala ngigoqe izandla ngithi hayi kolungile ngoba ngifice kunje. Uma ngisafica khona abantwana mfanele uqondisa abantwana. Abantu abadala bangaqhubeka babhebhetheke ebubini babo. Sebezobhekana noNkulunkulu. Kepha umntwana nginecala ngifuna uzwe la. Understand lento ezoshiwa iBhayibheli. Kwincwadi yaMathewu sahluko 5 verse 19. Ngifuna ufunde uverse 19 uthini. Ngakho ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane. So kunemiyalo esinikiwe. Le miyalelo le uma ngeke owodwa kule miyalo emincinyana afundise abantu. Ngifundise abantu ngalendlela le efunwa yimina ngeke umyalelo olungile. Kuyakuthiwa umncinyana embusweni. Nasezulwini kuyothiwa lowo ofundisa abantu izinto eziphambene. Umncanyana ezulwini. Kepha oyigcinayo. Kepha lowo oyigcinayo ayifundise. Yes. Lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. So lowo oyigcinayo usho ukuthi fanele ngithi ngifunda iBhayibheli leli ngicela isebenze mina ngiyenze bese ngiyifundise nabanye abantu ukuze mina ngizoba isibonelo. Lezo lonto lezo. Ngokuba ithi incwadi le yaMathewu sahluko 14 verse sahluko 7 uverse 15. Ngifuna ngike uverse 15. Wayani abaprofeti bamanga abeza No, only u14 uthini? Kepha isango lincane. Isango lincane. Nendlela iyingcingo. Isa kuphi? Ekuphileni. So akona indlela ezohamba nabonke abantu. Uphinde futhi kwincwadi yaMathewu futhi sahluko 5
verse 18 nakhona futhi uphinde unginike and 14. Nina ningusawoti womhlaba. Uma ngusawoti womhlaba ethi uJesu wena usawoti womhlaba usho ukuthi uzononga emhlabeni. Umhlaba uyaphekwa wena uzonongwa emhlabeni ngoba sowuphenduka usawoti osemhlabeni. Bese aphinda athini ke? Kepha uma usawoti edumele. Kepha uma usawoti ongenayo itaste. Ubusawoti bovuswa ngani na? Yini engavuselela ubusawoti bakho? Akasasizi lutho. Awusenamsebenzi Kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Ukulahlwa ngaphandle futhi awunamsebenzi ebungcweleni uma impilo yobungcwele ungayiphili. Bese thina emva kwalokho Nina ningukukhanya kwezwe. ukukhanya kwezwe ukukhuluma ukuthi wena ke we-globe lapha noma wisibane sesilethwa ngomlilo ngomentshisi. Kusho ukuthi wena ukuphila kwakho kuhle kuveza ubuNkulunkulu wena. So akufanele ukuthi uma uphila impilo engcwele wenze izinto ezifana nabantu abangakholwa ngokuba wena ufana nabo usawoti ongenabo ubusawoti udumele into umsebenzi ukuthi ulahlwe lapha gijime phezulu kwakho. Yayibona lonto leyo ukuthi bonke abantu abangamenzi uNkulunkulu indawo yabo ingaphansi kwabantu. Yabona into le ithi ke ngifuna understand. Olungileyo uza kuma. Omubi uzawa. Bese ithi incwadi lapha kwincwadi ezaga sahluko 13 verse 20 bese unginike nencwadi yamahubo sahluko 1 nencwadi yamahubo sahluko 2 qala kwincwadi yezaga sahluko 13 verse 19 and verse 20. Ohamba nabahlakaniphileyo uyakuhlakanipha. Yes. Kepha umngani weziwula uyakushosholozela yiso. So awukwazi ukuthi uzohlala nabantu abakhohlakele bese uthi ukuthi nawe uzohlakanipha. Uzobe sikhohlakala nje ngabo ngoba le moya kuyathelelana. Into oyenza kakhulu noma into oyihlalela nabantu noma uhlala nabantu abawuhlobo oluthize uba yikho. Lithi iBhayibheli ke noma ngithi nje kunesaga esithi uhlobo lwezinyoni olufanayo liza ndawonye. Awutholi intiyane emajubeni. Awutholi ukhozi emajubeni. Ezo lonto leyo. So uhlobo lwenyoni olufanayo liza ndawonye. So uma lisho nje iBhayibheli lichazela lokho ukuthi wena labantu ohlala nabo nokhuluma nabo uzoba yiloyo nto le oyikhuluma zonke izinsuku. Ezo lonto leyo. Bese ithina emva kwalokho. Ohamba nabahlakaniphileyo uyakuhlakanipha kepha umngani weziwula uyakushosholozela yizo. Oyisiwula uyakunjani? Uyakushosholozela yizo. Ububi bulandela izoni kepha abalungileyo bavuzwa ngokuhle. So ububi bulandela kanjani? Abantu abathanda ububi nabenza ububi. Bese unginike incwadi yamahubo sahluko 1 bese unginike futhi usahluko 1 verse 1. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Izibusiso ziwela kulabo abahamba ngeziyalelo zabantu abalungileyo. Ngeke uthole isiyalelo esilungileyo kumuntu ongaphili ukulunga. Ngokuba umuntu uzokutshela into ngendlela yena ayibona i-right ngayo emehlweni akhe for ngoba iyamsebenzela okwaleso sikhathi. Kepha ayilungile. Ngokuba yena ukhuluma ngoba iyamsebenzela ingakho eyikhuluma efuna bonke abantu bayenze. Ezo lonto leyo. So uma wena uhamba ngeziluleko zabantu abangalungile lo moya lo uzophila kuwena bese ithina emva kwalokho Ongemi endleleni yezoni. lo ongahambi nabantu abonayo. Ongahlali enkundleni yabakolodayo. uNkulunkulu akamfuni umuntu odelelayo, umuntu ohlebayo, umuntu ontshontshayo, umuntu onamanga, umuntu ofebayo, umuntu ophengayo, umuntu okhonza izithombe. uNkulunkulu akamfuni umthakathi. Hayi ukuthi uzothi umhleki ungathi izothi nina amaKristu no uNkulunkulu lethi ngiyamfuna unezinto angazifuni. Ngeke ngishintshe lezo zinto ukuze ngithi wena hayi woza khona uzosindiswa ngeke ngizikho lezo zinto woza sizohlanganyela. No. Lithi iBhayibheli ningaboshela ejokeni linye nabangakholwayo. Uma ungafuni ukukholwa wena hamba ohlala nabangakholwayo. Uma ufuna ukukholwa phuma kulabo abangakholwayo. Wena umeqekelele ngokuba kubhalwe phansi eBhayibhelini kwincwadi yesibili kwaseKorinte sahluko 6 verse 17 and 18. Kubhalwe phansi phumani phakathi kwabo. Ningathinti lutho engcolile. Ngiyakuba uyihlo mina nibe ngamadodakazi kimi bese ngiyanamukela. Kusho inkosi. Ezo lonto leyo ithini? Incwadi kwabaseKorinte basibili isahluko 6 verse 9 verse sahluko 6 incwadi yaseKorinte verse 17 right.
ngakho-ke phumani phakathi kwabo ahlukane nabo elizibhebheli liqondile ayikho into ngathi mhlawumbe ishiwo umhlengi phumani phakathi kwabantu abangakholwayo nahlukane nabo isho kusho bani inkosi kusho inkosi ningathinti okungcolile ningabenzathi into yalutho ongcolileyo into engcolile phambi kaNkulunkulu yinto embi athi-ke methi uyakulungisa ukuthi ungayenzi wenze inkani leyo nto leyo ilethela isiqalekiso ngokuba ufanele isigwebo sabantu abaqalekisiwe isiqalekiso akuyona ukuthi into engasuki isiqalekiso into ezigqokisa wena ngenkani ngokuba into uNkulunkulu athi yini kuyiqalekisile methi ungakhulumi kambi nomunye umuntu ngoba lo limo olukhulumayo uqalekisiwe khona ngiyakunamukela so akufanele uma ukhuluma nomuntu ukhulume into embi ngokuba lithi iBhayibheli olimini khona ukufa nokuphila so uyakwazi ukubulala umuntu ngokomoya spiritually uyakwazi futhi ukuvuselela uvusa umuntu ngokomoya spiritually kuya ngokuthi ukhuluma nobani uma ukhuluma kanjani ngokuba kunokwenzeka umuntu kuthiwa ave muhle bese khuluma izinto eziwumbhedo kunokwenzeka kuthiwa akabukeki kepha ukhuluma into ezakhayo yini ebalulekile abantu benyama babheka inyama ukuthi hayi ngoba muhle fanele akhulume kahle kanti akusebenzi kanjalo indaba inenhliziyo elungileyo nenokuqonda nefuna ukufundisa ikhulise imiphefumulo emini you understand ama-motivational speaker amaningi athi uplift abantu spiritually but kuya ngokuthi ufuna ukukhuthazwa kuphi ngokwemali noma ngokukamoya ngokwempilo ngokuba okwemali bazokutshela ukuthi vuka ekuseni wenze 1 no 2 no 3 ubhale phansi lezo zinto wavuka wazenza njalo impilo yakho izoshintsha but ishintshela kuphi emalini ngokuba wena ufuna imali but uma ufuna ukuphila uzokwazi ukuthi umuntu bekutshela ethi uma ufuna ukuphila nange kumele wenze sathi iBhayibheli ulifunde uzothi uma ulifunde uthole ukuphila kulona ngikufundise ngendlela yokufunda iBhayibheli ukuze uma ufunde ungezubhoreka ngoba abantu abaningi bayabhoreka uma ufunda iBhayibheli noma uthatha lapha athathe nala khona ezwa khona bese angasakhuli ngokomoya so sikule ndaba ke ukuthi-ke awukwazi ukuhlala nabantu abangakholwayo kube nofuna ukuphila impilo engcwele noma wena uhlale nabantu abangezwa kepha ufuna ukuphila impilo okulalela bazokuthelela ngokungezwa i-TV igame yoba ngikhuza yini yazi umuntu ukhuluma nomuntu enza into ejabulisa ingqondo yakhe kepha engamzuzisi uyamphazamisa lento kuyena ibalekile kepha uzilo efundile la uzobuka emehlweni yepha ukuba ubefundile bezokutshela ukuthi ngifunda u1 no 2 no 3 no 4 akuchaze into ayifundile but yabona umuntu ume wrong noma engazi ubona uma ukhuluma naye into angazi uphendula thini kuba lento ayikhulumayo noma yenzayo akayazi futhi ayinanzuzo so lo moya ngiyawuthoba lo moya loyo ngegama likaJesu Kristu yonke into engenzayo mengishaya ingane encane emva kokuyifundisa indlela lo ngane le iBhayibheli kwincwadi yeZaga lithi-ke incwadi yeZaga 4:13 ngifuna ungivulele uverse 22 bese bawalo kuya kule verse olungileyo ushiyela abantwana bakhe ifa ngiyayizwa lento leyo so uma ngifundisa umntwana ade sikhuluma no-anti engadini ubonga umgogozi ugogo wakhe u-anti mina kumina ukhokho so ukhokho lo ubebavuse ekuseni yathambana babe bolima ekuthemeni bahambe bolima namhlanje u-anti uyasivuse ekuseni uyasixoxela inganekwane yokutshala ukuthi ikhamba kangapi noma umlando wokutshala kuthina kuyasijabulisa ngoba mina ngiyathanda ukufunda mina ngikhuthalele ekutheni nami ngiphile lempilo le ephilwayo ekhaya nami ngikwazi ukuthi ngibambe iqhaza ngingafiki la ngithiwa abantu bezumhlengi ngithi ngibhizi kepha ngibhizi ngiyakhetha noma ngenza izinto ezimsangane yini mina ngifuna ukwenza umathanda manje bethiwa-ke lento yenziwa ugogo noma ukhokho isiyazuzisa namhlanje ngokuba umntwana ngabona ngathi wangixhaphaza korobha fanele iceke hamba owasha enza itiye uyabona umntwana loyo uyamqeqesha kepha kaboni ngeke uthanda ifoni uzothi besuka manje yabona-ke noma ngaphakathi uyangazoka sesiqalile-ke lesicefe sala ekhaya uyamkhuza iyakudlala ifoni asuke aphume ahambe ucashe kwenye indlu uyoqhubeka uyodlala le foni le iyani emehlweni akhe uzitshela ukuthi akabona kanti isithule siyabuka ngoba yini siyabuka ukuthi kahle hle ngabe indlela afundiswa ngayo uyezwa yini okokuqala umthumeli wambiza bhuti omdala aphinde aqhubeke uphinde umtshele ngithenze ukuthi hayi ngizoya ima kancane uyi-understand umntwana ethi ima kancane okwesithathu sengiyamemeza manje awuzwani angifuni lento leyo ukuze ngimemeze kanjalo ngokuba lo mntwana afune ngimkhulise ngendlela ukuthi afunde ukulalela so ngizolithatha ibhande ngikushaya ungifundele le verse le lokugcina le noma uneluzana ukuphi qhubeka olungileyo ushiyela abantwana bakhe
ifa. So imfundiso yokutshela umntwana ukuthi akaphile kanjani ifa lelo. Angikhulumi ngefa lemali. Ifa lemali baningi bewabanga amafa emali babulala emndenini. But sikhuluma ngefa lokuphila thina. Ifa lemfundiso ephilileyo. Understand? Baningi. Yebo ingcebo yesoni. Ingcebo yesoni Ibekelo olungileyo. ibekelo olungileyo. So ingcebo yesoni kusho ukuthi le hlakanipho nalemfundiso ephilileyo ibekelo kanjani? Olungileyo. Olungileyo uyabuza ukulunga, kuthatha ukulunga. Ingcebo yabona tshele buka. Ngisho abantwana baka-Israyeli banikwa izwi, baba uqala ukuthi uNkulunkulu wezulu nomhlaba abanike izwi. Benza kanjani? Badelela izwi lakhe. Bahamba bozifunela abanye uNkulunkulu. So uJesu mefika abasamazi uJesu ngokuba yini imbali eyayibhalelwe bona ukuthi ke uNkulunkulu uzofika athumele indodana yakhe abasayazi. Sebephikisa nomuntu othunyelwe uNkulunkulu. Ngoba yini uNkulunkulu banikile ukulunga. So ingakho ke leli vangeli sethiwa hambani nezizwe zonke nenza abafundi nibabhaphathise. So leyo nto leyo ifakazela ukuthi uNkulunkulu kuthi ke wena onika ukulunga wakudelela akuthatha ukulunga yokunika omunye umuntu ozofuna ukwenza ukulunga. Yenza loo nto leyo. Ingakho ke amaJuda beza uJohane umbhaphathisi ethi ke ningathi ningabantwana bakaAbraham ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthi aphendule lamatshe awenze abantwana bakhe. So akuhanjwa ngokwegazi, kuhanjwa ngokomoya. Ngokuba mesindiswa ukuthi sonke sezinto efanayo. Noma lishumayela izwi abantu bekhona. Ngaphenduka abantu abawu2 kubantu abawu50 ngokuba izwi lifinyelelile kubona. Laba abanye abakufinyelele ekutheni bezwe noma bazi intando kaNkulunkulu. So uNkulunkulu okwazi ukuphendula umuntu nothi umhlengi. Lapho ingane likhuliswa ngendlela efanele. Yezo lonto leyo. So ifa labantu labangalungileyo dliwa abalungileyo. Yabona ukuzitshela uhlakaniphile kwesikhathi kuyakwenza ukuthi uphuthelwe izinto eziningi. Ngoba yini uzitshela ukuthi wazi yonke into. Kepha ubungazi lutho baningi. Emqathweni wabampofu kukhona ukudla okuningi. Enjani? Emqathweni wabampofu kukhona ukudla okuningi. Emqathweni wabampofu kukhona ukudla okuningi. Kepha kukhona okuchithwa ngenxa yokungalungi. Yezo lonto leyo. Kuthi khona izinto zenzeka. Kuchithwe ubuhle bento ngenxa yokungalungi. Ubuhle bento ibekiwe phambi kwakho ukuthi ungayisebenzisa kanje. Ikhona iphambi kwakho. Ukuze bekuthiwa ifa leziwula edliwa abahlakaniphileyo. Lonto ikhona eBhayibhelini. Thiwa ifa labangalungileyo edliwa abalungileyo. Bese kubuyela kule nto le uthola ukuthi ke kini ukhuliswe ngendlela eright. Kepha bona wakhetha ukwenza into ebhedayo. Yabo ukuthi le nto le sekuchithwe ukulunga kini ngenxa yakho ukuthi awuzoliphika nabangani bakho. Abangani bakho abangibuyiseni nalutho. Namanje kusenzeka abantwana labancane abafunda esikoleni. Thiwa kagqoke ngendlela eright ukuthi bazomhleka. Thiwa kagunde ngendlela eright ukuthi bazomhleka. Thiwa kenze lokho. Izinto eziright uyazichitha ngoba yini ukuthi bazomhleka. Ayikho into ongayenzela umuntu lemhlabeni enene. Usathane ke uyakwazi ukuthi nibe mqondo umunye ngento ebhedayo besabeka abantu abazokuhleka. Abantu abahlakaniphileyo nabalungileyo ngokuqonda ngeke baze bakuhleke uma wenza into errong. Bafuna ukukusiza ulunge. Kepha usathane ufaka umoya kubantu ukusizakala. Bona behleka. Buka isikhathi sakhe singakanani ngathi ugogo. Uthatha lonto ekhanda lakho. Buka ibhluke lakhe elikhulu ngeke uma waphuwa ngathi ikhehle edala. Wena ngoba ufundisekile ukuthi umuntu owenza leya nto uyisilima ngoba ubehlakaniphile bengekakwazi ukuhlekisa ngawo. Because impilo ayikho ngokuthi ugqoka kanjani. Iya ngokuhlonipheka ukuthi isithunzi nokuhlakanipha kukhona yini. Yezo lonto leyo. Awubuka isikipha sakhe nesheta yakhe edabukile akazi ukuthi lo muntu uphuma ekhayeni enjani. Mokuhlakaniphile uyamkhuza wena uyazi ngoba uphila kanjani. Wayipho umhleka ngoba wena izinto kini uzithola zonke. Ngakusasa uNkulunkulu yakwazi ukushaya lo muntu lo ozibona ehlakaniphile. Ngoba yini ube nakho konke wena obuhluphekile into bekumele uyilele ukwenza kahle. Ngoba yini uNkulunkulu uzokuphakamisa. Lo obekade ehleka ngelinye ilanga sekuyadabukisa mesebonakala eseyisibotho. Eseyisibotho eseyisigebengu. Esewumbulali. Athi mina isikole sangihlula. Awuhlulanga isikole wena uhlulwe impilo nokuzithoba. Isikole sifuna umuntu. Yabona into nento mawuyenza uzinikela uzinike isikhathi uyaphumelela kuyo. Njengawo uMasela nezigebengu uyabona baphumelela baze basathe kepha isiphetho yini isigwebo sabo ukufa kabuhlungu futhi. Kanjalo ke nabantu abazitshelayo bebe saziphakamisa bazibona bebahle. Yabo lonto le thola ukuthi umuntu unemoto unemali ugqoka kahle ufaka ama perfume anibiza amnandi ayikho ilebula ngayigqoka.
ngelinye ilanga uNkulunkulu akwazi ukuthi alishike isonto libeke lapha ngasebusamu elinye libeke lapha akuzwise nje ukuthi ukuhlupheka ngokwenyama into enjani ukuba yini wena wazi ukuthi uhlupheke moyisigwile enyameni unako yonke into so ngeke uzuzwe lutho wena uNkulunkulu ngoba uyazenzela bekhulunywa uNkulunkulu uthi ublo uNkulunkulu wakho yabona imoto le ngiyayisebenzela nginikwa uNkulunkulu akakaze uNkulunkulu asithembise imali nengcebo emhlabeni kepha lezo zinto ziyanezezela uthi ke masifune ini ukulunga kwaNkulunkulu nombuso wakhe kuyini ukulunga kwaNkulunkulu thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda ibe isibonelo kwabanye abantu ngemsebenzi emihle yabona indaba yokuhleba nokucasuka nenzondo lezo zinto zibulala wena ngoba lo moya uzohamba ufake ingane esikoleni uzophinda futhi ukufaka kwabanye abantu emsebenzini ngoba unomoya omubi phambi kwabantu ngoba emlomeni wakho akuphumi kodwa ukuphila ngokuba njengokugcwala kwenhliziyo yakho ububi kuzophuphuma emlomeni wakho ububi abithi yabona ababetshali bebenza utshwala besizulu kuyaphuphuma kuthiwa hayi ke kwenziwe kahle ngoba kuyaphuphuma kuze kuchitheke ngoba bayakuncoma ukuthi kwenziwe kahle kanjalo nawe-ke ngaphakathi ngesikhathi ugcwele ukubona kuyagcwala nabo kuyavubela kufana nemvubelo kubile kuze kuphume ngezenzo kuphume kuvela ukuthi unenhliziyo embi ubusela ukubulala inzondo amanga inkohliso ubufebe ubugebengu uthakatha izolonto leyo yini ngoba ngaphakathi ugcwele lezi zinto lezi so zizokwenzakalela ngeke uze uthi ke umthakathi uthi wena ke uzokwenza izinto ezilungile inhliziyo yomthakathi yimbi inhliziyo yomthakathi so umthakathi uqale ngane encane lo moya uthatha kantwayo noma kugogwayo noma kubabuwayo noma kumawayo noma ngakubani noma ngudade wabo lo nenhliziyo embi ohleze izinto ezimbi phambi kwalo ngane izoba yiloyonto izobonakala mesine ezinye izingane seyikhuluma nxa wena yima wakhuluma nayo kanjani ayikho ingane engavela ikhuliswa ngobungcwele ikhuluma undaba zonqaha ingane le ikhuliswa umzali ongafundisekile ayiqiniswa ngoba ngelikhuluma lona libuhlungu ingane ikhuliswa umzali ongahlelekile umzali ongahlelekile ingane yakhe esikubeke sokuthi ahlala phansi naye eklayela izinto ngoba uambulelekile ehlakanipheni akazi lutho umzali ongazi lutho wathi ingane efanele ayithethisa ihafa ethiwe ngenhlamba ishayo ingane yafundiswa inika uthando ingane mayibe seduze kwakhe ifunde izinto ungathi umzali wena uhleli ugoqa izandla ubhala isifola lapha ubuka iTV ingane ezokuthi wena kolapha lapha hamba washe izinto wena uhleli uphuza ibhukani ingane ingcolile ingane wena ibe sibonele beningi iBhayibheli usawoti wezwe likhuluma ukuthi yonke into yenzayo uyafakazela ukuthi wena uyakholelwa ekutheni le into abantu abayenze iyona lezo nto leyo belithi iBhayibheli uyisibani isezwe ngakho ke makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze abantu badumisa ubaba kuphi osezulwini ngokuba yini yonke into yenzayo yinhle lezo nto lezo ithi le ncwadi ezakho before sikhuluma oyeka uswazi uyazonda indodana yakhe lokho malifaka uswazi enganeni yakho uyayizonda ngeke ukuthi uyifundisa ngendlela efanele besitheni ngepha oyithandayo ngepha lo oyithandayo uyayilaya so ingane uyiyale ube nesineke uthi noma uyifaka uswazi uyishayela phezulu kwephuzu awukwazi uvela ushaya umuntu engenzanga lutho umuntu noma enze iphutha lodwa ngisuya mshaya lo umuntu umnika ithuba isineke ukhulisa ingane kudinga isineke and ke kanjalo nezi uma ushumela lifuna umuntu onesineke alifuni umuntu oshesha dube alifuni futhi umuntu onenkani izwi lifuna umuntu okwazi ukuthi mekhuluma ambule izinto zikaNkulunkulu njengoba nje yabona njengoba sikhuluma ngeBhayibheli siveze izinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini nankulumo ukuhlakanipha kwami you understand so lezi zinto lezi besizivezela ukuthi umntwana ukhulwa ngokuthi afakwe imbewu eright bese uyayichelisela ulokuchela indlela ochela ngayo ukumgada umntwana ngendlela akhulwa ngayo azi yabo umntwana ngimtshele mina kuthiwe hayi mina ngisebubhuti omdala ngeke ngisegqoka ibhlukwe ungalinge sabe mina ngoba ufuna ugqoka ibhlukwe ungamsaba uNkulunkulu ngiyimi mina ngeke ngikhale ukuthi wena ufuna ugqoka ibhlukwe ngenkani ngizobheka umzali okukhulisile ukuthi umzali wakho usho ukuthi uthanda ukuthi wena uNkulunkulu ube unondindwa ube isifebe ezolona othi ngifakaze ngeBhayibheli ngincwadi ya Leviticus sahluko 19 bese umbhekele le verse lesiqale ngale ndaba yokugunda amakhanda nokuthi abantu balobe trim amakhanda abo ukuthi ithini iBhayibheli then ke emva kwaloko siyaqhubeka ngoba yini yonke into iqondiswa ngeBhayibheli izindaba kusukela ku verse 27 ke futhi manje
undilinga amakhanda enu emacebeni. Ayundilinga amakhanda eni. So lezi zitayela lezi sizigundayo zama-fade namakhathi. Lithi iBhayibheli ayundilinga amakhanda eni emaceleni. Kusho ukuthi kahle hle sike sibuze zisho ukuthini lezi zitayela lezi. Angazi ngibona abanye benza. Kuthiwa gqoka ngendlela ehloniphekile. Hayi mina ngifuna ibhulukwe nje ezongithatha ngoba bonke abantu bagqoka kanjalo. Ngabe wena ugqoka indlela efanele umzalwane noma umuntu oqonda uklini ukugqoka noma wena ugqoka ngoba naka abantu bezwe benze izinto ngoba naku bebona abanye abantu. Awuze futhi iBhayibheli lithi incwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 verse 15 noma verse 15. Ngifuna understand ukuthi iBhayibheli lithini mayelana nokuthanda izinto ngoba thina siyazithanda izinto. Ukugunda izitayela ukwenza izindlela lonke lonto le eyasezweni ayisho lutho. Ngokuba lithi iBhayibheli ufuke unqunu uzohamba unqunu. Ayikho nayodwa into ongayenzela umzimba wakho ikwenza ube muhle. Ayikho neyodwa. Ngisho asibuke sibuweni. Uzitshela ukuthi uzoshintsha ngoba le ndlela yona ungayithandi uyohleza uzeyinyeza. Ingakho uzokwenza zonke izinto ezifunwa abantu lezo noma ezenziwa abantu ngoba yini ngaphakathi wena uyashoda. Awuphelele. Manike ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Thina abantu impilo engiphilayo ngiphilela ukuthi uNkulunkulu manje ungusisile ngokuphila wangivula uqondo. So impilo engiphilayo ngiphilela ukuthi ngijabulise uNkulunkulu manje. Unje ujabulisa uNkulunkulu uthanda umakhelwane wakho ngokuzithanda. Phila nabantu ngokuthula, ulandele ukuthula nobungcwele ngoba yona indlela le ezokwazi ukuthi isiholele uNkulunkulu sikwazi ukumbona. Yebo. So lithi iBhayibheli yonke indlela yakhe umuntu yinhle emehlweni akhe kepha uNkulunkulu ukala imimoya. Kunendlela ebukeka iyinhle phambi kepha isiphetho sayo kube ngokufa. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. So uthanda lezi zinto lezi abantu abazenzayo ukuzikhweba ubezenza ama-tattoo, udrive amakhanda, ukushintsha izinwele zakho uzipende, ufake izinzipho, ufake amabhulukwe namacici. Uthanda izinto zasemhlabeni. Lithini iBhayibheli ngalezi zinto? Ngokuba konke okusezweni yonke lento enibonayo inkanuko yenyama. Inkanuko lento izinto uma uyibuka abanye abantu sebeyenzile ibone ngathi abafanele nabo sewuyayikhanukela so ufisa ukuyenza. Nenkanuko yamehlo ngokuba uyibonile lento le. Nokuzigabisa. Nokuthi abantu basebenza izinto lezi bayatsaka ngalezi zinto lezi ukuzigabisa kwalo mhlaba bese ithini emva kwalo. Akuveli kuyise. Akusiyona uNkulunkulu bazothi ke wadela namacici akaze adala amacici uNkulunkulu. Wadala igolide wadala izinto zensimbi ukuba zenze umsebenzi ofanele. Abantu basebenza bamacebo awunika incwadi yamshumayeli sahluko 7 verse 29. Wabantu abenza amacebo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamdala umuntu waqonda. Kepha umuntu wayesezifunela izinto zakhe. uNkulunkulu nomyalelo wezinto azidalile. Azibekile kulezi zinto lezi. Zikhona. Ngizokuvezela futhi uNkulunkulu abakhumulisa abantu izinto lezi ezazingafanele ukuthi baziqoke. Zibhalwe phansi. Wona lamacici elithi ke uNkulunkulu awadala. Akakaze adala icici. Incwadi yamshumayeli sahluko 7 verse 29. Bheka lokhu kuphela ngikufumene ukuthi uNkulunkulu umenze umuntu wabaqotho. Kepha bona bafunile amacebo amaningi. Uyayizwa lento le. Ukwenza iselfone uNkulunkulu akaze ayidala iselfone. Bathi obani benza amacebo. uNkulunkulu akaze adala uFacebook. Lapho obani benza amacebo. USathane unika amaqhinga okwenza izinto ngoba umnini maqhinga. Yayizwa lento le. So uNkulunkulu udale umuntu wabaqotho wamnika umyalelo kepha mzukwana umuntu ephuma emyalelweni kaNkulunkulu wayesephenduka isona. So sibuyela kulento ke manje. Ethi ke lapha yakule ncwadi edesikuyona. Johane sahluko 2 yes. Ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama yonke lento esibonayo ijabulisa inyama inkanuko yenyama namehlo nokuzigabisa kwalelizwe akuveli kuyise yona uNkulunkulu izinto lezi ezenziwa ngabantu izwe liyadlula kanye nenkanuko yayo. So understand ukuthi namhlanje ukhona thatha ukho understand ukuthi le fashion oyithandayo ayiqala namhlanje iyashintsha wena usanjengoba ngisho ngidweba i-tattoo kuyofika enye usufuna ukudweba enye phezukwane ngoba yini sowukhathelile ukusho ukuthi izwe linjani liyadlula nezinto eziphakathi kulona ifashion iyashintsha kepha owenza intando kaNkulunkulu kepha lokho owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. So kwakukhona isizulu kwakukhona utshwala obhiya bavutshela kwaze kwakhona amasayida kwase kusawutshwala wena ngoba ubona fuye lo tshwala ugijimela bona
ayisephume lo stage sogijimela bona egcineni wena wayisibotha unakile lo gijimo uzuphelele imali uphinde uyoguqa kwimbamba udla imbamba ube isibotho ikushisa imbamba iqede ube imbamba ayilungele umzimba wakho kushisa ugolo kuqede uzibuke esibukweni uzibotho wawungenje ngikuthatha izithombo wazishutha kudala usakhula noma soyinsizwa noma soyintombi uthi uyazibheka ubone ukuthi hey so namahloni so thina uthi la mimi insizwa ngimuhle kabi mina so khuluma into engasekho ukuba uthande ini izwe nezinto zakhona lezi zinto engizama ukulokela izifaka kuzona amacici i-makeup le ndaba amacici ongivezana lapha kwincwadi yaJakobe esehluko 35 uNkulunkulu ekhuluma naye uJakobe ethi akakhuphukele lapha eBhethel ahlangana naye khona enze isivumelwano naye ukuthi uNkulunkulu uthini kuJakobe mesathini uJakobe kubantu ayinabo Jakobe incwadi Genesis sehluko 35 so ya verse 2 wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe nakubo bonke ababenaye yes lahlani izithixo zabezizwe understand into ethiwa umuntu ongcwele isithixo sezizwe into esithixo into leyo umuntu ayikhonzayo isithixo yabona ukuthi uthanda amabhengela amacici namawashi zokufaka ama-ring ama-gold teeth ama-chains ufaka iy'nwele zokufakela ufaka i-makeup understand so lezo zinto lezo aziveli uNkulunkulu izinto ezakhiwa abantu ngezinto uNkulunkulu azidalile akazakathume umuntu uNkulunkulu uthi akhayiringi akhayinwele zokufakela lithini iBhayibheli ngalabantu ngesikhathi uJakobe ekhuluma nabethi wayesekhuluma nabantu bendlu yakhe lahlani izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu nizihlambulule nina niziphendulele izingubo zenu bese niphendulela izingubo zenu sisuke sikhuphukele eBhethel uphendulela ingubo yakho akusho ukuthi ngizokhumula le jacket le bese ngigqoke enye indlela usho ukuthi impahla oyigqokile engakhazimulisa uNkulunkulu umuntu wesifazane ufake ibhluku lahla phansi mofaka isiketi esifishane esishaya ngaphezulu kwamadolo ushaya phansi mokuthi ufake inwele zokufakela uzishaya phansi mokuthi wena ugqoka ama-stomach out washaya phansi mofaka impahla eziveza amahlombe eziveza umhlane wakho neziveza ama-cleavage uzishaya phansi ngoba yini usuzogqoka ngendlela manje ekhazimulisa uNkulunkulu ayikho into ekhombisa ukungcwele ngomuntu wesifazane owumahosha nomuntu wesilisa ugqoka ibhluku elithathe eliveza ubumuntu bakhe Kangalani umfundisi wakho ugqoka njengawe futhi isondo leli ibandla likaSathane lelo sisuke sikhuphukele eBhethel ngiyakumenzela khona uNkulunkulu ialtara yena owangiphendula ngosuku lokuhlupheka kwami yes waba nami endleleni engangiyihamba yes bamnika uJakobe izithixo zonke zabezizwe ezazisezandleni zabo namacici ayesezindlebeni zabo uJakobe wakuthukusa phansi kwe-oak so izinto ezingaba sisandleni akhiwe into oyibambile lezi zinto esizifakayo la noma ngabe irabha noma ngabe insimbi noma ngabe igolide elifake noma isilver elifake into ezizwe lento umuntu uyakhila abantu abathanda izinto you understand abantu abaningi bafaka amazinyo ngisho emgaqweni kuthathwe nje iphephe lelokuzana roll on noma ispray inqanyulo kahle ifake la umuntu esebonelwa amazinyo ephuma ngoba lento ayifakile ngoba uthanda izinto ngisho uma wami wengizala wayehamba emgaqweni lapha esiphingo ahambe ayofuna ukufaka lamazinyo akho ama-fake wathi seguge semdala amazinyo akho abona wonke la ngaphambili ma washona esenezisile yini lezi zinto yokuthanda izinto amazinyo ami uNkulunkulu ngihlophisile mahle ahlobisa umzimba bese ngasekho amazinyo kuyabona akhonto eshodayo so bengithatha amazinyo ensimbi ngwafaka ngoba usho ukuthi mina ngithi uNkulunkulu angineme noma ngijabuli ngamazinyo angifake wona uma ngizothatha lamehlo lokufakela kuthiwa amayini contact lenses lokufaka ushintsha amehlo abe-blue usathane lo ngeke uzi-understand usathane imoya kasathane lo wenza ukuthi uzinyanye wena ungazithandi wena uzufaka izinkopho ezokufakela umoya kaSathane lowo ngoba uthanda izinto ezidaliweyo emhlabeni lithi iBhayibheli ke nginike lencwadi le kaLeviticus kwamanje sengidlulile kuleyo ukuthi nginikhombisa ukuthi zini izithixo anikundilinga amakhanda enu emaceleni ungoni isilevu sakho so uma lokuzama ukuphima isilevu sakho uzenza le ngweti emaceleni anikuzigcaba emizimbeni futhi ke wena umuntu osilisiwe akayolo ukwesika umzimba wakhe egcwaba umzimba wakhe
ningazilobi amabala futhi ingawenza ama-tattoo ningazilobi amabala. ngingujehova Kusho bani? ngingujehova Kusho umdala nomdali wezinsuku. Bese embaloko etheni? awuyikuhlambalaza indodakazi yakho uyenze isifebe So ibuya kule ndaba ukuthi kwenziwa yini ingane encane igqokisa izimpahla eziveza umzimba ngokuthi ayisencane. Ngithe mina lithi iBhayibheli mkhulisa umntwana ngendlela efanele akhula abe yiso. Kwenziwa yini umntwana umluka amasingili umfake nemigexo nemakhanda engathi namabhonki lawo engathi izangoma ezithwasayo noma izangoma ezigidayo. Umntwana kuthiwa mkhulise ngendlela efanele akhula abe yiyo. Owomfana nontombazane kuyefana mkhulise ngendlela eqondile. Ugqokisa umntwana njengesifebe umkhulisela ukuthi naye vele abe yisifebe. ufuna izwe lehlele ngobufebe Ufuna izwe nalo ehlele ngobufebe. izwe ligcwale ubonakala Ngenxa lizothini iBhayibheli ngifuna ufunde le verse futhi iqale phansi njini. awuyikuhlambalaza indodakazi yakho uyenze isifebe Uhlambalaza ingane yakho ngendlela efundisa ngayo ukuthi ibe weak phambi kwabafana nokuthi yazi ukuthi intombi ngoba ngigqoka into encane eveza umzimba umahosha lowo wenza umahosha wenza ifebe wenza unondindo wenza unonkiloyi ufuna izwe lehlele ngobufebe ngokuba izwe zokwenziwa njani lehlelwe ngobufebe bese kuba njani izwe ligcwale ubonakala liyonakele vele izwe lonakele izwe. Ungangizonda mina iBhayibheli ngilona elikhulumayo because vele uma ushumayela abafuna ngazi ukuthi ungathi lento sikhombisa iBhayibheli yanikhombisa nali iBhayibheli. Umntwana kaNkulunkulu ufuna ugqoka isiketi eside noma ingubo ende. Umuntu wesilisa naye agqoke ibhuluku elide ahlonipheke. You understand? Emgaqweni uma uhlezi ufake ivest uveze imbambo zakho noma u6 pack noma uveze izibele zakho. Asina ndaba ngokuba loyo nto leyo ochoma ngayo. Abanye abantu abanje umuntu wesifazane ufake impahla emfishane eziveza imswephe ezinqa. Abantu besilisa balangezelela ukulala nawe. Uyabonisa. Banika incwadi yaMateyu uhloko 5. Uthi uthini uJesu? Funa uzwe uJesu uthini? Indaba yokuthi lithi iBhayibheli akusayena umuntu ophingayo owonile kepha yilowo obuke umuntu wesifazane wamlangazelela. We understand the iBhayibheli ngapha liyakhuza ukuthi ningabe senhlambalaza izwe noma indodakazi yakho ngokuthi uyigqokise noma kanjani. Njengoba namanje lifakazi iBhayibheli incwadi lithi lapho verse 44 43 no chapter 5 nizwile kwathiwa wothanda umakhelwana wakho awuhlehla kancane from verse 38 ngifuna ungitholela verse lengifunayo exactly. Mongalithola ngizozibeka. nizwile kwathiwa isongeso Isongeso. izinyo ngezinyo Izinyo ngezinyo. kepha mina ngithi kini Yes. ningamelani nokubi Ungamelani nokubi kepha kodwa uma umuntu ekumukula esihlathini sokunene mphendulele nesinye nofuna ukumangalela akwamuke ingubo mnike ijezi nosuka ekucindezela ukuba uhambe imayela libe linye hamba naye abemabili muphe ocela kuwe ungamflatheli ofuna ukutsheleka kuwe. no funa verse 28 verse 28 nizwile kwathiwa ungaphindi lithi iBhayibheli ungaphindi kepha mina ngithi kini kepha uthi uJesu ukhuluma ngento kwathiwa ungayenzi kepha manje usejena yilowo nalowo obuka owesifazane amkhanuke yilowo nalowo wenzani obuka owesifazane amkhanuke yes usephingile naye enhlizweni yakhe. indaba enhliziyo. So understand ukuthi uma ugqokisa umntwana ngendlela engahlelekile wenza ukuthi abantu besilisa bone ngenxa yakhe ngoba yini umenza umahosha ukuthi omahosha abantu abamemgaqweni noma ebusuku lapha ePoint noma yangisani basayenzani lo noma sebenza online bathi nje bama lapha bagqoke noma kanjani ukuze abafana bezobabona. Ngipasayenza ngoba eCape Town ngiyakhumbula ade beyenza naso uButterworth eThekwini nakhona futhi ngiyakhumbula kudala ngithi ngangisafunda isikole ngazi ngihamba nobani sangena eButterworth nakhona abantu besifazane babenqunu lawo Facebook ngoba yini umntwana vele emncaneni bakhe ukhuliswe ngobunqunu kwagcina sekuyinto njengena inkinga ubunqunu. Yayibona into leyo. So sina sikhuza ukuthi ingane yakhe ifundise ngendlela efanele ukuthi ibe yini. Akekho umntwana ufundiswa ebungcoleni ukuthi azenzele umathanda. Uthi ayikho indaba kaSunday school. Sendaba Sunday school indaba yini? Umntwana
lithi iBhayibheli ke lokho okukhulunywa enganeni kukhulunywa ngumuntu omdala ngokuba le ngane methiwa ikhulise ngendlela efanele ibe yiyo ayikhule ngokumesaba uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uqala kwakho ukuhlakanipha umesaba uJehova. Uqala kwakho ukuhlakanipha umesaba uJehova. So ngaso sonke lesikhathi usaziphilela uzenzela umathanda untshontsho uqamba amanga ungezwa wenza so wena uyisilima ngokuba igama lithi siwula lisho ukuthi uyisilima uyisilima. So uyisiwula noma uyisilima ngokuba yini uzibona uhlakaniphile ebefeni akho. Kepha ngalesikhathi usuqala ufuna noma ufunda ukwazi uNkulunkulu ilapho khona uqala ukwazi ukuhlakanipha ngokuba ngeke uze wone ngoba la kungangiboni mina uzobona ngoba nangu wena awusabi uNkulunkulu. Indaba ukuthi hayi ngoba nanga akekho ubhuti ngizokwenza ukuthi uyisikhohlakala wena. Bese ungikhona bese uzenza izinto elungile la ngathi uyahlonipha. Uhlonipha mina kuphela uNkulunkulu awumesabi. Lalela lithini izwi kaNkulunkulu ngokwazi konke nginika incwadi la uqala kwincwadi kaJeremiah sahloko 17 sesiyavala. Incwadi kaJeremiah sahloko 17 from verse 9 bese unginika incwadi le ngizoyibiza manje ngisafuna ukuyibuyisa ngqondo bese unginika incwadi yamaHebrew sahloko 4 verse 12. Lezo zincwadi lezo zombili ngifuna zikhulume bese siyayivala ke le chapter le yanamhlanje ekhuluma ngokuthi umntwana ukhuliswa kanjani. Nginike incwadi Jeremiah sahloko 17 verse 9. Inhliziyo iyakhohlisa. Inhliziyo ingumkhohlisi. Ngaphezulu kwakho konke. Ngaphezulu kwezinto zonke. Futhi imbi. Futhi yimbi. Kubani ongayazi na? Ubani ongayazi? Mina Jehova. Usho bani? Mina Jehova. Usho bani? Mina So Jehova. akuyena umhlengi nami ngifuna uNkulunkulu ukuthi inhliziyo yimbi. Inhliziyo iyangikhohlisa nje indlela izinto ezingumsangana. So uma sengazi indlela zikaNkulunkulu ithi iBhayibheli uqala ukumesaba uNkulunkulu. Ngoba yini mina sengiyabona ukuthi no inhliziyo yami njalo ngenza izinto eziphambene nokulunga kwaNkulunkulu. Ezolonto leyo. Bese ubuyele ngale kule ncwadi leyo engishoyile yamaHebrew ukuthi uNkulunkulu ungamfihlela mina ukuthi hayi ngoba umhlengi akekho noma angena futhi umfundisi wakho ukuthi uzongisaba kathi uNkulunkulu mina. Umfundisi ngezwi enze izinto ezingazimlisa uNkulunkulu wazi noma sowona wona kumhlengi wazi wona kuNkulunkulu. So ngiyamncamela umuntu mina ozoyenza into phambi kwami ayenze khululeke kunokuthi uzofihlela mina ngoba athi ke ngoba ngiyafundisa iBhayibheli angena uNkulunkulu wakho mina. Mawufuna ukubona nje yenza ukukhohlakala kwakho ugcwalise phambi kwaNkulunkulu. Nginika incwadi yamaHebrew sahloko 4 verse 12. Incwadi yamaHebrew sifuna ukukhombisa ke manje ukuthi izwi kaNkulunkulu linamandla ngaphezulu kwayo yonke into ekhona. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Yes. Linamandla, libukhali kunezinkemba ezisika nhlangothi zonke ezisika nhlangothi zombili. Lihlaba kuze kwahlukanise umphefumulo, umoya, namalunga nomkantlo. Lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. So uyabona ngithi mina imicabango wami nenhliziyo yami sekungikhohlisa. Lithi iBhayibheli lahlulela imicabango nemidlinzo yenhliziyo. Izinto wena ngokwazi ukuzibona ungabona umuntu ehleka phambi kwakho ukuthi athi ngithanda. Kepha ngaphakathi uNkulunkulu uyazi ukuthi lo muntu akakuthandi. Kuzobonakala ngesenzo ukuthi akazazi athandi lo muntu uyakuzonda. Understand ukuthi uJudas Iscariot uyahamba noJesu umfundi kepha ngelinye ilanga abantu bese befuna indlela yokuthi baqambele uJesu amanga bambambe bambulale. Kwawuyena athi hamba noJesu wathi ke mina nganinikeza yena nizonginikani. Wafuna nje amasiliva u30 ukuze ngithathe umphefumulo womuntu. Emva kwaloko wazisola wasehamba uzibulala. Ngoba lento yokuthi ke uthi umuntu uyamthanda kepha ungamthandi ingcono umuntu uvela umkhombisa umthanda uma uzwana naye kunokuthi lokuzenza umzenzisi. Futhi akukho nto edaliweyo engabonakali. Akukho neyodwa into edaliweyo engabonakali phambi kwaNkulunkulu. Kepha konke kunjani? Kwambulile. Konke yabo izwi sithumelayo. Lambula yonke izwi ebesobala ngoba likhuluma ngemidlinzo yethu ezinhliziyo zethu ezikhulu. Sizoshaya isono kuze kubuye uJesu. Ungafuni ukwamukela ivangeli awenzele umhlengi futhi awenzele uKristu. Wena wenzele uNkulunkulu okudalile wadala izulu nomhlaba wakunika ukuphila. Izwi kaNkulunkulu lithi ke libukhali ngaphezulu kwezinkemba ezibukhali nhlangothi zombili. Lingena lijule ligcine nenhliziyo yakho nemidlinzo yakho emibi. Ngoba kuNkulunkulu akukho noyedwa into edaliweyo engabonakali phambi kwakhe. Konke phambi kwakhe kumhlengi kunezinto engaziboni lemva kwama ngikubona ngikwazi. Ngaphakathi kumina ngikwazi kepha imicabango yami engitshela ukuthi ngimubi kangakanani. Imicabango nenhliziyo yami emibi.
kepha konke kwambuliwe kusobala emehlweni akhe. Phambi kwakhe uNkulunkulu ngumoya ovumbuza yonke inkazimulo yakhe igcwalisa umhlaba wonke. Wena uphefumula kwakho kukuyena. Sibaningi kangaka nje emhlabeni uNkulunkulu ukuphila komuntu nomuntu kusezandleni zakhe. Yayizona lonto leyo. Emehlweni akhe esiyakuzilanda kuye. Phambi kwakhe ukuthi uNkulunkulu siyoba phambi kwakhe sesichaza ukuthi sambe kanjani empilweni kwethu. Uthini kuPetru ke segcwalise konke. Lapho kwincwadi yeZathi sahloko 2 verse 36. Ithi ke ngakho ke mayazi indlu kaIsrayeli ukuthi uJesu lo nomfundane uJesu lo lapho indlu yonke kaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu. uJesu lo enambethela nina esiphambanweni. yes Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. sebekuzwa base behlabeka kuphi Enhlizweni. izwi kaNkulunkulu lidila nani Enhlizweni. lidila nenhliziyo Bathi kuPetru, base bethu kuPetru nabanye abapostoli madoda bazalwane. yini siyakuyenza na uPetru wayesethi, pendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. khona ke niyokwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. esaba bonke abakude Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. zisindisene awusindiswa umhleki wena musuzwa izwi wena obalekela kwizwi kaNkulunkulu ngokuba iBhayibheli lithi kwincwadi yeZaga sahloko 30 verse 5 izwi kaNkulunkulu izwi kaNkulunkulu Onke amazwi kaNkulunkulu wonke amazwi acwebile ayisihlangu kwabaphephela kuye. abanjani Kwabaphephela kuye. understand bekuthiwa zisindisene wena obalekela ezwini izwi alibalekeli kuwena uNkulunkulu akabalekeli kuwena ufuna abantu abazozekela abazophephela ngaphansi kwezwi lakhe so bengifuna lokho lebethi izwi kaNkulunkulu licwebile wonke amazwi akhe acwebile futhi ayisiphephelo noma ayisifikelo kulabo ababalekela khona njengoba lithi iBhayibheli isindisene nangesizukulwane esiphambeneyo abantu abaningi vele ngeke eze bezwe musubheka abantu beka uhambo lakho noNkulunkulu awuzidalanga awudalwanga labantu ababhekile izwi lomhlaba uzosala la mokufa namhlanje uzofa wedwa it's either bazofa bodwa noma uzofa wedwa lapho khona uzofa kuqala sonke ke siyozilanda phambi kaNkulunkulu phambi kaNkulunkulu okuyena wanqoba ukufa wasikhombisa ukuthi ke egcineni ukuphila khona phila khona isiphila hayi ke bonke abantu abafuna ukubhabhatiswa bazosithinta kule mniningwane leyo ibonayo kwi-screen uma sefinyelele lesigaba sokuthi uyaliqonda izwi nokuthi wena ubani kuJesu noma kuNkulunkulu wena uyobe sosithinta kule mniningwane le oyibhalile nesibhalile kwi-screen noma i-email address usibhalele uNkulunkulu uzakyenza indlela ukuthi sifinyelele kuwena labo abasalindile siyacela ukuthi nisilinde uNkulunkulu aze aphelelise konke sifikelele kunina sikwazi ukuthi ke nibhabhadise ningene emanzini njengokusho kwembhalo nisindiswe njengokusho kwembhalo uJesu Kristu uyinkosi ngiyacela usole umkhuleko Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu namandla mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu. Eyimbewu eyizwi lapho ukukhanya Nkosi okukhanyayo kuzo zonke indawo zobumnyama nemiphefumulo yethu Nkosi isithe esithi sizama ukuqeda sicishe isibani esingukhona bakho. Siyabonga uNkulunkulu kuba wena uyisibani esikhanyayo esivela kuzo zonke izindawo eziqashileyo. Wena wedwa uyizwi lokuphila Nkosi uJesu. Siyabonga ngokuvuselela imphefumulo yethu ngezwi lakhe linamandla usiqinisa kule ndlela yokuphila enguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngokuba udinga imphefumulo yethu Nkosi nenembeza yethu ingenasici ingenambimbi kepha sihamba ngokungcwele kukho konke esikwenzayo. Thatha udumo nenkazimulo uNkulunkulu wethu egameni elihle lakho Nkosi uJesu kuba udumo nenkazimulo emazulwini nasemhlabeni egameni elihle lenkosi uJesu manje naphakade amen.